Sibuye siyaqhubeka ne-podcast affirmation igama uSizwe Blose. This is i-podcast affirmation njengoba sibalanda abantu abaningi sizoxoxa nabo ngoba sike sifuna ukubazi kangcono singababukeli kude sibalande sokubheka ukuthi i-career yabo i-entailani. Namhlanje sidecide ukuthi sikulandele uJerry Phowe. Ngisanda-understand abantu ukuthi lesibongo lesi sibizwa kanjani but bo-Wandarish P-O-O-E Jerry Phowe noma ngibiza kahle but yena uzomcorrecta Mr. Jerry Phowe linjani ba? Hayi siyaphila kakhulu Sizwe. Phowe right P-O-O-E. Oh I know ngibize kahle bese ngithi ngiyasibhutsharisha mhlawumbe isibongo sakho. Kodwa ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi bayamazi uJerry Phowe because umuntu osebenzile kakhulu nabantu abaningi emkhakheni lo wezokulingisa kodwa lokwe-theatre wabuya futhi waya eminyangweni waka-arts and culture uzalele koGoli-ke my understanding uzositshela kodwa yena abesehla nathi namhlanje sikhuluma ngeWushini sizothola futhi ukuthi iWushini yenzani thina singahlanganisa kanjani neWushini. Mr. Phowe ungitshela ukuthi uJerry ubani nje naye uJerry Phowe wazalelwa eSoweto ngeke ngisho iminyaka udala wase uzala KZN ezofunda eMqhawe eMzinyathi wasuka eMqhawe wayohlange wasuka eHlange waya UKZN sasebiza University of Natal ngesikhathi sethu ngathi mangiceda khona ngase ngisebenzela inhlangano okuthiwa uDrama Aid efundisa nge-HIV AIDS ey'ndaweni zasemakhaya nasemalokishini. So besibiza ama-AIDS activists ngaleso sikhathi. From there ngasebenza ePlayhouse. Ngasuka ePlayhouse ngalecturisha eDUT for 10 years. So eDUT-ke baningi ngabakhiqiza bonke oSidumo Mtshali, bonke oDon King, oShibe, iy'ngane zami lezo engazikhiqiza eDUT baningi kodwa kakhulu. From there mase ngiyahamba ngiyasebenza eWinterbrow Theatre as artistic director, Parkhouse Theatre at Bloemfontein as artistic director. Ngase ngisebenza nohulumeni for about 10 years, 5 years KZN, and then 5 years national. So when it comes to arts and culture, I think I know a lot at the moment. You treasure Roma Art Centers as a KZN wonke. Umhlobo uzakwethu uchairperson call. So that's who really I am, and I'm a playwright. Kakhulukazi ngibhala ama-plays, ngama-director, athora internationally. Ngikhuluma nawe nje siyahamba siye eKenya ngoNovember siyokwenza refugees. So angakaphumi lapho i-admin ayingijojanga kakhulu. Bese-ke ngase ngiqala iWushini Pan African Center ese-Wangxolosi ngaphansi kwenkosi yethu uBhengu. Yaqala kancane nje nayo sikhulile kakhulu manje sesinama-chalets, ama-accommodation, seyaziwa njenge-tourist destination, but also i-focus khona ukutrain youth on arts nje yonke as a whole, performing arts, the visual arts, the non-performing arts nje. So that's where I am at the moment. It goes all the times, ziyagcwaliseka, but owamanje uJerry Phowe wezaloko nje. Ngicela omunye umuntu uzobuza ukuthi why wasuka ekubeni mhlambe ngikhumbula ukuthi ubusemnyangweni futhi uney'khundla ey'nkulu lapha ka-arts and culture kodwa wadecide nje ukuthi uzosuka ushiye wonke lawo ama-perks akhona or ama-benefits akhona uyoyimela. I think into ngiyimele kakhulu ukuthi lesikhathi masebenza uhulumeni une-red tape. Awenzi into ofisayo ukuyenza ngendlela yakho. So lokho kwenza ukuthi ngidecide ukuthi cha ngifuna ukuthuthukisa abantu ngendlela yami. So ngase ngithi angeke
ngisuke kancane kwahulumeni ngiyoqala into phansi ushwile emakhaya ngoba lento esiyenze ushwina ayivamile ukwenziwa emakhaya. Kodwa ngathi lo uzomchallenge for many years, but more than anything uzokwenza abantu basemakhaya baqale uku-understand yini arts. Iyona-ke into eyangiphusha kakhulu ukuthi ake ngiyoqala into from the scratch, ngiyiqale endaweni la ongacabanga ukuthi ngenzeka khona. So ngaqala and kuyenzeka. So ngicabanga ukuthi isikhathi esiningi lezinto ey'thinta i-arts kanje mhlawumbe zokulingisa at times siye sicabanga ukuthi into ehambisana nethalente. Sikhona isidingo sokuthi ngempela uthi uyela esikoleni ukuthi ufuna ukulingisa or mhlawumbe into vele oyazi ukuthi uzalwa nayo. Sibaluleke kabi isidingo sokuya esikolweni ngoba uma ungaya esikolweni uba hooked kuphela ey'ndaweni ey'thile. Ungakhohlwa ukuthi uyakhula. Somewhere ngeke usaba popular, ngeke usaba yi-celebrity, kodwa kufanele uyiphilise. So usuyokwazi ukuthi mhlawumbe uyokuthisha, uyokulecturer, uyosebenzela ama-departments ngoba ningoza ukuthi saqala nabo kodwa incwadi yababamba ukuthi bangakwazi manje ngokusebenzela ama-departments nezinye iy'ndawo ngoba kungancwadekile kahle. So kubalulekile ukuthi i-talent ulibooste nge-education. And sometimes noma kuthiwa awuyi e-university noma e-college, but wenze sure ukuthi uya-attend ama-trainings because uyakhula all the time mawenza i-arts. Ayimile endaweni, i-culture is evolving, ne-arts is evolving. So it's important for you to always arm yourself nge-knowledge. So kubalulekile ukuthi ufunde uligcwalisele ithalente lakho ngoba kwa-arts zintathu izinto ezikwenza uphumelele: i-training, ukufunda, ithalente, nenhlanhla nje yaNkulunkulu. Yazi Jerry, into engihlele ngiyifisela ukuhlangana nomuntu onjengawo ngenhlanhla okhona namhlanje ile yokuthi kunalento yokulingisa kwase-stage. Mhlawumbe example kuzoba uSilo Makika Ncube omthola ukuthi uyadlala estagini lokulingisa kwase-stage nakwi-television futhi uthola ukuthi uya-excela, but bahlele bebabaza lokhu kwase-theatre. I-acting nje ukulingisa uqala e-theatre. Uthola i-discipline yokulingisa e-theatre. Mase yakwa-TV ungadlulanga e-theatre siyakubona ngoba ubi ne-discipline yase-theatre. So osaziwayo bonke no-Denzel Washington baphesheya baqala e-theatre. No-John Kani, no-Sillo, no-Vusi Nene baqala e-theatre. That's where they received discipline. Baby Cele baqala e-theatre. You know, so uma ungaqalanga e-theatre siyakubona uma usuya laphana ku-screen because awuzi naleya experience, awuzi naleya passion yase-theatre ngoba phela e-theatre kuthiwa cut. Uma use-stage use-stage. So uma ubuye e-theatre uyazi noma uya ku-TV awuzubabambezela abantu belukhohlwa ama-lines ngoba wakhohlwa ama-lines e-theatre. And e-theatre uya-rehearse. So that's why utsho ukuthi i-act kuye-theatre uma usuyibona idlala ku-TV iyabonakala ngoba iqale ya-rehearse. Kanti lengeke engabuye e-theatre le ncane engena ku-TV ngoba ama-rates ayo ku-social media phezulu uyababona nje ukuthi hayi badla lo akaprepare uvele nje wangena. So siyakwazi ukubabona nje sibabuke nje ku-TV ukuthi lo akaprepare ngake. So i-theatre isuke inika umlingisi leyo nto leyo ukuthi uyihloniphe into oyenzayo. Awuyenzi ngoba ufuna i-celebrity, uyenza ngoba ufuna ibe authentic kubantu abayibukayo. So kubalulekile ukuthi abantu bakwazi ukuthi the best place ukuqala i-theatre. Bonke uWhoopi Goldberg abadlali nje abakhulu
be-acting baqale theatre. Ngicabanga ukuthi nawe ubhale imidlalo eminingi kodwa engikunothisiwe ukuthi imidlalo yakho kakhulu eyikhuluma kakhulu ngelokhuzane beyikhuluma ngo-HIV AIDS imidlalo oyibhalile eminingi le yase-stage. Mhlampe isikhathi esiningi abantu babeke kakhulu le yepolitiki imidlalo kodwa noma uyibhalile kodwa eminingi kudominator nje or ngithi nje kudominator le ethinta i-HIV. Yeah, I think kubalulekile ukuthi mawubhala ubheka situation esiphila kuyona, and mina ngibhala kakhulukazi ngama-social issues. And i-HIV AIDS was one of them. Njengoba ngishilo kuwena ukuthi ngangi-AIDS activist, angingathi ngiseyiyona namanje. And kubalulekile ukuthi abantu bayi-understand, ngoba abantu bayitshela ukuthi njengoba ingasekho popular isekhona. You know, ukuthi nje sekukhona izinto ezenza ukuthi ithi ukudamba medically, but isekhona. So kubalulekile ukuthi abantu njalo uma wenza udani bakhumbuze ukuthi hayi njalo isekhona lento. And nokuthi imidlalo yami eminingi futhi umlando, ngiyawuthanda umlando. And njengoba ngenza King Cetshwayo the musical or King Dinuzulu the musical, ngiyathanda umlando ngoba kubalulekile ukuthi ingane encane yazi ukuthi ibuyaphi, yazi ukuthi iwobani. Ngoba mayingazi ukuthi iwobani izolahleka. So that's why imidlalo yami eminingi iba imidlalo ekhuluma ngomlando yethu nje nokuyigqaja kwethu, you know, nokuthi ngiyibhale ngeso lomuntu omnyama ngoba umlando wethu kakhulukazi ubhalwe ngeso lomlungu, okwenza ukuthi i-information ingabi right kahle hle. So mangibhala mina ngithanda ukubhala ngeso lomuntu omnyama ukuze umuntu oyibukayo azi ukuthi lento lena iresearchiwe and yalandelelwa and ikhuluma ngathi uqobo. So imidlalo yami kakhulukazi ikhuluma ngaloko, kodwa ke i-HIV AIDS angiyishiyi ngemuva ngoba isakhona and sesikhohle ukuthi ikhona. Ngibona imidlalo eminingi buyibhekisisa kahle lebhalwa abamhlophe kodwa bekhuluma ngempilo yethu. Even kwi-television uthola ukuthi sometimes kade ngibuka nje ilokhuzana before bekunento umdlalo ekuthiwa Isibaya, ngazi mhlawumbe uyakhumbula ku-TV, but abantu aba-behind or umsunguli uthola ukuthi umuntu omhlophe. Ngicabanga ukuthi nendlela ekusuke kubhalwe ngayo igcina isi-distorted because ukhuluma ngempilo angayazi kwesinye isikhathi. Iyadistorteka ngoba kufana nokucula. Once wangena omunye umuntu uzokutshela ukuthi lento ngeke idayise. Yeah, you know, isiyasuka manje kuthwethi wena oyibhalayo ucabangani. You know, so kubalulekile ukuthi sibe no-producer abamnyama. Ngoba ngesinye isikhathi ingabhalwa wena into uma uyisa lapha nento ayidayisi lento. Manje kufanele ukuthi utshengise i-sex. You know, so kufanele utshengise ucansi ladayisa manje into edayisayo. So mawuzoza nento wena enganalo ucansi hayi abantu ngeke bayibuke lento. You know, so kusho uproducer manje. So wena as a writer ufanele ushintshe, yiko mhlamba abanye bethu beqhoqhobele theatre ngoba theatre ayisibusi kakhulu leyo mthetho, but filming iyabusa leyo nto leyo ukuthi ubani ozobuka le film inani ezoheha abantu bazoyibuka. You know, kanti theatre kakhulukazi it's about story, ukuthi ngqithi istory sakho inganani ithini and ibaleka kanani. So yiko ubona abanye bethu basathe ukuhlala kancane etheatre, sithathe ukuzinza khona ngoba mangibhala into ngiyazi ukuthi uzoportrayeka lento engifuna iportray. Kodwa wazi ngaze ngaqala ngawuproducer umlungu othile uzongitshela ukuthi ufunani, akafuni le mina ngifuna ukuyenza. Bathi sex sells. Yeah. And ngifuna ukuchecka enye into Jerry, because ngicabanga ukuthi abantu bajampela kwi-TV, angazi noma iqiniso ukuthi imali ngathi ayikho kahle la
ema-theatre and then abantu baze bayiphoqelele ukuthi baye ku-actor for television or ama-movies. Iqiniso, i-theatre is about passion. That's why uthi manje i-passion abakhokha amabhili nayo inkinga. Kodwa-ke that's why sithi i-passion kufanele uyigcwalisele nezinye izinto. You know, ukwazi ukuba nama-workshops, ukwazi ukwenza ama-industrial theatre, ukwazi ukwenza ama-commercial theatre, because lokho yikona okunemali kakhulu than ama-mainstream production. Nathi siphile ngakho ukuthi senza sifundisa abantu ngokhetho, bakuyikhathi ukuvota, sifundisa abantu ngomgwaqo, sifundisa abantu nge-customer care, siqashwe omasipala, siqashwe ama-companies, siphila ngaleyo ndlela ngoba uma uzothi wena uzophila ngokuthi nje udlale nje estage i-musical kuphela, ngeke wakhokha amabhili. Yiko nje ubona ukuthi abantu bebaye ngala nakhona ngalana-ke eblosi bangakhohliseki abantu, akukho mali ngala, kukhona udumo. That's why ubona ama-artist edla ama-drugs. Manje umuntu ufika gijima ayela wafilimu, uyafika wafilimu akuyona lento ayicabangayo. Ugcina manje lo muntu lona awasakwazi ukugibela itekisi manje ngenxa ukuthi celebrity. Ubona le TV awukwazi ukuhlala emibili, kufanele ukuhlala emhlanje ngoba le TV. So yonke le pressure le igcina sibenza abantu badla ama-drugs ngoba phela abantu bakubona manje kulose TV bacawuza nemali manje kanti lento wayishutha 6 months ago kade yaphela leyo mali. You know, so ukubalekela ngapha fanele ube careful ukwazi ukuthi impilo yangapha isikhathi esiningi iyamanga ngoba usuke ufuna abantu bakholelwe kulento abayibona ku-TV ngawe, kanti cha wena uvele kabili ku-TV. Ani-call yakho uthola ukuthi nje 3,000 rand, so nje uvele kabili only 6,000 rand, uzokwenza no-6,000. You know, kodwa umuntu ohamba emgwaqweni ayidlakazi ukubona ku-TV wazi nje ublozi ofanele une-Mercedes yakhe manje yahlakuyona, ufunana etekisini nathi. So kubalulekile ukuthi abantu especially ngencane understand lokho ukuthi ungajahi kakhulu ngapha kwa-TV nawafilimu nakhona yikho imali. You know, imali uzube nayo ukuthi uyithande into oyenzayo, ubheke yonke imikhakha yayo bese uyifaka kuyona yonke le mkhakha ukuze ukwazi ukuphila. Kodwa ukuthi uzophila njenge-actor abantu udlala ufunda badlela iy'moto, badlela imizi, kunzima, akulula. But uma ungaphandle ubone ngazi ukuthi hhayi kungcono ukuba lapha kunemali, there's glittering but there's no money. Sikhuluma noJerry Paul umphathi waseWushini, umdlali, umbhali wemidlalo eminingi egqamile. Ngicabanga ukuthi uJerry abantu abaningi bamazi, usemkantshubomvu kulo mkhakha. Ngasho kanjalo Jerry. Awukazi useduseke nje ukuthi nawe hamba o-actor lapha kwi-TV mhlampe udla ngoba ngicabanga ukuthi uliphethe lokho ulwazi lwakho and udalo futhi ikhono lokuthi uka-actor kwi-TV. No, khulukazi ngaze ama-documentaries ku-TV. U-actor angithandi ngoba angithandi ukugqama, ngimuhle nje ngila ngemuva. Angifuna ngiqhama ngoba ngibona ngubani, ngi-right la ngihleli khona. So angikaze nje ngehe ekutheni bake bathi bazama ukungibiza ngoba ngayikhuza sengivumile ngathi hayi bo ngiyaphi, because angifuni impilo ezongenza ngishintshe ukucabanga kwami. No, ngiyakuzwa. Ungakhohlwa futhi ukusilandela ey'nkundleni zokuxhumana laphana ku-Facebook page yethu eCommander 2.5 million sikhona nakhona. Uhambe uyocheck-a ipage lethu, ama-stories nje enzakalayo as and when into ezenzeke eParliament manje, into ezenzeke e-legislature siyayilandela. Izinto ama-human interest stories sinawo njengamanje, sibhale nje ne-story engicabanga ukuthi usibonile esilapha elokhuzini into
into eyenzeke lapha ngokusekuchitheka kwegesi sekusho ukuthi siya-update ngaso sonke isikhathi enza sure ukuthi uyasilandela kulelo page lethu i-Facebook page kanti futhi ungasilandela lapha ku-YouTube ulike usubscribe ngicabanga ukuthi lokho kubaluleke kakhulu Jerry wahamba wabona ukuthi ivula into yakhe iwushini ake singene ewushini manje and ngifuna ukuthi singene mhlawumbe ulithinte nodaba lama-theatre nje as a whole because in all fairness into engiyaziyo ukuthi kunale laphana ka-Edmund Mhlongo kwaMasha kube sekuba newushini engicabanga ukuthi ayanele for zonke lezi ingane zase-KZN ey'nothando lokuthi zingene nazo zilingise or zingene yazo. Yeah, iwushwini ngayiqala ngo-2010. Ngilandela no-Edmund o-earlier than mina e-KCAP. Siyasebenzisana futhi no-Edmund ngoba asibange emakhethe. U-Edmund udila nelokishi ukuthi yena abantu basemakhaya. Oh, okay. So ukhona amanye ama-art centers akhona futhi ukhona iJambo eMaritzburg, okay, ne-Winston Churchill eMaritzburg, bese kuba khona amanye futhi usizweni Newcastle, kube khona ese-Wentworth. So ayaqala yanda kancane kodwa ne-Bed Center la eMtateni siyayazi i-Playhouse. Thina umthetho wethu siqeqesha abantu ukuze siphakele i-Playhouse. Sifuna i-Playhouse ifane ne-Broadway ngoba eNew York khona ama-off-Broadway theatres ukuyiwona atraina imidlalo nabantu bathatha imidlalo bayibeke kwelinye izinga ukuze ikwazi ukuba ready for i-Broadway. So nathi-ke sizama ukwenza lokho as ama-art centers. Ukhona iCabza ese-Hammersdale nayo izama ukwenza lokho although yona ifocus kakhulu ku-music. Kodwa ama-art centers sewamaningana and ambalwa-ke awabantu ngoba nathi sinawo because of i-passion. Kahle mina Jerry ngiyakuzwa usungelela nabo Playhouse la kulezi ezinye indawo bekusafuna kakhulu lawa engathi awodaki. I understand. Kunzima ukona art center njengomuntu omnyama because sometimes after 30 years ubheke into ukuthi uthola imali manje. Okay. You know, so even after 30 years kusenzima manje nje asidlula ku-5 abantu abamnyama aba-own ama-theatre eSouth Africa. Hayi kwaZulu kuphela eSouth Africa we're not more than 5. So how do you make money out of this thing? Because I understand ingane suke zize nje zingenalutho futhi nizoyitraina nenza kanjani ukuthi nithole imali ikhona i-funding or something? Khona i-funding uphila ngayo i-funding angeke zibe enough i-funding ngoba manje baningi nicaza nayo nalencane ekhona. Khona i-funding khona o-NAC National Arts Council khona o-Lotto but also umnyango we-Arts and Culture nationally we-supporter ngama-programs. Umnyango also wase-KZN Sports Arts and Culture wesinika ama-grants ukuthi sikwazi ukusustaina unyaka through ukwenza ama-programs. ITheku nalo liyasinika i-grant lokuthi ukwazi ukuthi kube nama-activities enzekalayo. But-ke nathi siyazenzela iy'ndlela zoku-fundraiser, senza imidlalo esezingeni lokuthi ibe international ukuze ihambe ngoba ukhokhelwa ngedola laphana umbuso kuseliwa amarandi lithi sustainer futhi kancane, you know. And then also thina-ke ushwini siyenze ushwini ngabi kuphela i-theatre kodwa kube i-tourist destination. Sinama hiking trails, sinama walking trails, sinama quad bikes, sikunika experience ethile uma ufike ushwini ukuze ngaloko sikwazi ukwenza imali. Sine-fully fledged restaurant, sine-lounge, sinezindlu zokulala. Sisithanda nje manje ukuthi
u-Deputy Minister of Arts and Culture usanda kusinika isitifiketi esirecognize-ayo esiwushwini ukuthi seyindawo yokulala abantu baphesheya abangalala kuyona because sesikhona ko-website bakhona and u-tourism usebenza nathi ukuze by next year makuphela unyaka sibe siku-3-star hotel. So ufanele njalo uhlale u-innovative ukuthi yini engingayenza ukuze kungene imali la ngoba i-funding njengoba ngisho ngithi incane kakhulu and iwushwini ngenkathi ikhula nayo idinga manje at least u5 million uthi rand ngonyaka. Imali esiyitholayo isalako 1 million something, so about 3 million wona ufanele u-raise ngama-activities athile ukuze ukwazi ukuthi otherwise uzoba otherwise ingane ey'fikayo zizoshina laphana ngiyakwazi ukuthi niyibhekelele ngalento abayibiza ngama-stipend. Yes. Kukhona manje i-learnership esiyenzayo iy'ngane zithola i-stipend from Cat Sitter, zo-trained youth esisenza nayo. It's a partnership ne-KZN Top Model organization. So siyi-partnership noMpho ose Joburg because nalento yokutrainer angithi manje sokufanele kube accredited to train, but you can see it at the moment nama-challenges okukhipha new certificates. So now we must partner with other people ukuze ukwazi ukulethela iy'ngane zendawo i-training e-accredited okuzona sebephuma la bakwazi ukuqasheka because abanayo nje i-certificate of participation nokuthi hayi uparticipate-ile la cha i-training enama-test enayo yonke into okwenza ukuthi uma ngabe usuye duty ukwazi ukuthi nawe nakho babheke ukuthi ubuka anga-accredita mawuqhubeka wezokunye. So sesulelo zinga le-training manje, but also I stayed ngama-weekends i-training ngane zilako-100 ukucula, ukudansa, ukudweba because si-investa kuzona ukuthi zikwazi ukuba i-audience yakusasa. Sesiluzela nge-applause. Yeah, njengoba sesijabulile senabobhuti baseFlorida. So sifuna manje investe kule genge lencane ukuthi ikhule i-understanda i-arts as a whole ngoba ushina sifocus kuphela ku-theatre, focus kwi-arts as a whole. Music, dance, theatre, storytelling, poetry, visual arts, craft, sikufaka konke ebhodweni elilodwa. So senza zonke iy'ngane lezi azithi zikhule sezazi ukuthi kukhona into eyi-arts and into eyi-arts iyakhokhela. Senza kakhulu ney'kolo around here. Senza ama-programs ey'kolo kakhulu nazo siyazikhokhisa ukuthi zibe ne-culture of paying because sometimes commitment fee noma wazishowmawaziqetshwayo 100 rand entrance fee kodwa masikhokhisa 20 rand just ukuthi zikwazi ukuzicommit ukuthi uma uzobuka uyakhokha ngoba uzobuka umsebenzi usetshenziwe before ubona lento oyibonayo. So siya-investa kakhulu kuzona ngama-programs ukuthi senze sure ukuthi ziyayijwayela i-arts ngoba zizokhula zi-right. Enye into engicabanga ukuthi ngiyayithola lento eyichazayo ukuthi i-talent lelo-actor mhlambe noma likhona kodwa kuningi futhi okwenzakalayo behind the scene. Uyabhala, ungaba umuntu oyibhalayo. Ngiyangibona bekunyuka laphana amagama kuthiwa ngiyi-head writer, yabona because naleyo nto futhi ungangena uyiholele ngalolo hlobo. Yes, that's why ngithi kubalulekile ukufunda ngoba uthola umuntu akusahambi kahle ku-TV useyaba i-stage manager, useyaba i-production manager, useyaba u-producer, useyaba i-writer, because ukuba se-TV sometimes unokuvela kwezo-2 kuphela izinto unyaka wonke, uphila nganelo unyaka wonke, udlala ubekani etafuleni ngalo nyaka wonke ungenzi lutho. So kubalulekile ukuthi uyithole training
ne-understanding holistic nje ukuze ukwazi ukubalansisa njengoba ngisho nje ukuthi nami ngasenzela uhulumeni ngiyayazi admin nga-lectureisha but ngiqale lapha nje. Injani inkohlakalo ngento ukulingisa nje inkohlakalo eyenziwayo ngoba kukhona othola ukuthi baphethe Jerry and then bafuna ama-favors ocansi mhlampe even ey'nganeni ingane iyafuna inalo ithalente lokuthi ingako olingisa uzalo and all the stuff but lo kufanele ayithathe ufuna idlule nayo ocansini or ake ngibuze because ikhona the thing ake ngisho kanjalo ngi-affirm ikhona the thing but uyigwema kanjani ukuthi ngenzi because sikhulisa iy'ngane zamantombazane at the same time ikhona but into ofanele uyenze once i-actor noma i-actress yaba ne-confidence emsebenzini yawo yenzayo ngeke kwenze kalula lokho ngoba iyazi ukuthi whether ngiyalala noma ngilali mina I can get a job, you know. So kubalulekile ukuthi mawutraining ngane uzenze ube ne-self-confidence, you know, because lo wenza ukuthi zazi ukuthi zikhula nokuthi le nto ngiyayazi le nto kumina I don't need favors ukuze ngenze le nto ngoba ngeke ukugweme lo ukuthi akwenzeki ngeke ngiqamba amanga ukuthi kuwena kwenzeke endaweni nasebantwini kuyenzeka, you know. Kuwesi-ke manje wenza ibe lula ngokuthi amantombazane kuphela cha nabafana impela amakhehla lawa belungu ayabasebenza abafana manje. So ungayibungi esele ntombazane kuphela nabantu besilisa sebanawo leyo nkinga leyo ukuthi some of the guys abama position bangeke especially kule field yethu yakwa-arts, you know. So what wena umuntu eselaphayana kanti omunye straight kodwa ngoba esefuna umsebenzi esehalazela ugcina seyivumile lento, you know. So iyenzeka both females and kuba males but it's important ukuthi umuntu okuyena esithi yahlukunyezwa ume armed with knowledge and armed with certainty ukuthi uyayazi lento ayenzayo uyakwazi no go to hell angifuni, you know. But mangabe naye I'm sorry to comment you but kunesimo salento igama selijwayele ukusetshenziswa la eThekwini lento yomavalelana understand le uyanqaba umfana or intombazane ukuthi lale nomunye umuntu othize lo muntu because isekli yakhe la sefonela abanye nomunye bekufika lo one ningamvumeli, understand, and then mingane ukuthi kune punishment for ukunqaba njengabusho ukuthi ubase izinto kwitalent onalo but because uyanqaba ugcine sebekuvalile angazi noma ikhona into enjalo but kukhona ukuvulela in life because mawungenza izinto kanjalo ungagcina usengaseyena uploss, you know. Kukhona indawo lapho ufika khona uvalele kodwa yadangivalela but I won't change ukuthi ngiyimina and believe ukuthi ngiyibhiliva, you know. Zikhona indawo ovalela kodwa kukhona la oyovulela khona because not everybody is like that in the industry, you know. There are people who industry abagenuine abangenza izinto ngaleyo ndlela, you know. Oyothi uyafika uthola ukuthi uyalithola ikhaya eli-right, you know. So it's important ukuthi ukwazi lo ukuthi don't be forced by a situation yangaleso sikhathi, you know, ngoba ukuvaleleka nje mawumuntu uyavaleleka nalaba kulumenzeke isivaleleke, you know, ngenxa into eyithile, you know, but you can't give up, you know, you can't give up ukuthi ngoba yangivalela sengiyayeka ngiyayivala manje ushwini, you know, ngoba sekuthiwa uJerry ungamniki imali ngoba akenzi ABCD, you know. So impilo nje injalo, you know. Manje kodwa iquestion ithi uthe uyigwema kanjani into enjalo ngoba phela zikhona
ayile ukuthi ungayicisha iphela. So wena ufanele uhambe uvula ama-aerial so njalo ama-hectares, open your aerials, know the industry, know who are in the industry. Ungabi blocked kuphela kulo muntu lo ngoba wena waziyela kuphela ku-industry. Yeah, You know, kufanele kwathi i-industry kwenzakalani, kunobani benzani. I always say to young actors, most ukuspend isikhathi ku-cellphone yakho ngokubheka i-TikTok ngisindawo. Spend time by learning about your industry. Uphi usibanibani, wenzani, kwenzakalani e-Playhouse, kwenzakalani eWushwini, kwenzakalani. Angeke ukuthi uyi-artist ungazi ukuthi kune-festival eWushwini September. How do I position myself ku-Brazil? Ngithi Brazil khona ishow yami engiyenzayo la eThuzulu, ngicela uzoyibuka. Yeah, Ngoba ngifuna ingene ku-festival. but injani impakamo ko-Jerry if ngiba naleyo approach or basa-approach-eka yini kulama-levels abo? Kukhona Sengibale uJerry omhlongo olinda bukhosini, ngingakwazi nokumlanda Linda bukhosini ngithi awuzobuka lo mdlalo wami ubhalwe yimina la ukuthi uhamba kanjani ngoba phela ninempakamo nje. Abanye bethu bayayi, you know, because mina ngibuya khona. Angizange mina ngisengila ale lapha and ngiya-understand uqala lapha ukuthi kuyini. Mina ngaqala ukubona uDlane Mashinini esebenza ePlayhouse. Ngiqala nje lo, you know, so ukuthi wasuke ePlayhouse wazongibona wangithatha wangise ePlayhouse ngakhula sengi-understand ukuthi yini industry. Nami lo wangithinta, so I do go down. Now uyawenza kwabanye. Ngiyawenza kwabanye. No, that's perfect, Jerry. I think wenza into enhle. Yazi ngiyaye ngithule laphana ngibuke sometimes into evele usukwenzeka Jerry. Angazi ukuthi ikhozwa yini. But imidlalo leni ibhalayo aphila kakhulu kwamanye amazwe futhi ivele ngifanele nale mculo leyo Lady Split Black Mambazo. I think into ebaluleke kakhulu futhi ukusilandela ey'nkundleni zokuxhumana, wasi-check-a laphana kwi-Facebook page yethu, usilandele ufunde indaba esiyibhalayo, Stay Entertained zenza isiqiniseko zokuthi zisikhipha up to date, zisikhipha posted with what is happening around the globe. Yenza isiqiniseko sokuthi uyasilandela lapho, phinde futhi usilandela lapha ku-YouTube page yethu, uzothola uya kule YouTube page yethu ukuthi si-interview abantu abaningi omusimayimane ngizwile ukuthi uyitholile isithi eParliament nje oludaba abasitha ukuthi eParliament oke wazivakashela la uzwakele emncango ngizwile ukuthi akayitholanga isithi legislature but-ke abanambazi bendawo ukuthi awafikelela ukuthi athole isithi la yobuya khona lana. Siphinde savakashela angimbonanga naye, ngicabanga ukuthi bamrejectile or abam-ejectile abantu abahlali base-South Africa ubongani baloyilo weshiluba la asitholanga ihlalo badubuya la. Ngiphinde futhi ngifikele uJerry Banzi. uJerry Banzi by the way ube-kingmaker la e-KZN, usitholile ihlalo nayo uze ephindelela la kwi-podcast information ngoba efuna ivangeli lakhe liphusheke ngempela kubantu. Siyambongela ukuthi utholile ihlalo ne-ANC, bathi-ke though ingenzanga kahle but nabo abantu abafana noMtolo babuya khona la. Ngicabanga ukuthi bathole okungenani ihlalo eziwu-14 la lento la ama-seats la bazothola ama-seats awu-14 la legislature esishayamthetho sase-KZN. Siyakuthokozela kakhulu neJerry ukuthi abantu ababuya khona la e-podcast affirmation bangazile ukuthi abanye bazuze kulolu khetho olukade lukhona. Uya-understand leyo nto, ungasilandela ulike usubscribe laphana ku-YouTube futhi kubalulekile ukwenza njalo Jerry. Ngicabanga ukuthi nawe usuphuma nje sokwenza isiqiniseko sokuthi uyalike uyasubscribe. Ngizokwenza sure mina phela ngihambi ngedwa, ngihamba nabasebenzi bami, ngihamba nama-actors ami, so nje uxhaxha uzozimtheka. Mina nje ngifuna ukuthi sihlanganise ngenkani le-relationship with uWushini, podcast affirmation and uWushini. Kuningi esingakenza uyabona. Kuningi kakhulu. Sizoyixoxa bese sixoxa but Jerry back to i-discussion yethu sesiyangasemaphethilini nje. Ngifuna ukucheck-a Jerry la lezi zinto lezi enzenzayo Jerry zize angazi noma mhlawumbe ngakayimakhethi kahle la
eNingizimu Afrika or la eKZN because isikhathi esiningi uzwa kuthiwa umdlalo uyahamba uyaphesheya, umdlalo uyahamba uya kubanye amazwe. Ngeke ngabona nje obubhalwe u-Edmund Mhlongo wathi made him president. Ngangithanda kakhulu leyanto. I-lead actor actress lapho Samkelisiwe Mkhizwe udlala kwenye into lapha ku-TV ngo-7:30. Sengikhohlwe igama layo le dlala ngo-7:30 njalo nje uyambona uSamkelisiwe njalo usuka la kaMasho naye ingane yakhona. And ngihappy ukuthi nawe Jerry khona uSidumo Mtshali ngiyabona kwi-Brothers Keeper or something. Ngisho ukuthi nazo-ke kaJerry kwakuhle. But why aphile ngaphandle kakhulu imidlalo eniyenzayo? Aphila ngaphandle kakhulu because ngaphandle uku-understand we-theatre ohulumeni bakhona is at a high level. For instance, i-funding etholwa ama-theatres aphesheya from uhulumeni, it allows them ukuthi ikwazi ukuthi i-afforde ukuletha abantu bangaphandle. But also ingoba banamali enough futhi yokuyi-market i-theatre. You know, ma ufika eLondon yonke indawo la uyakhona i-Broadway advertising, ama-theatre ama-shows advertising, kubhaliwe emabhasini, kubhaliwe ey'tobhini, kubhaliwe ey'teshini. So yinto la ebantwini emehlweni abantu. So la ekhaya into ebisishaya iyo lento ye-marketing. Ngoba ngomthetho nje kufanele ngabe njalo plus mangabe nenzinto ethile kune-advert nje eshoyo ukuthi ewushwini kuzobe kunani, e-KK kuzobe kunani, because iyona nje yokuthi abantu bazifanele bayiphi. Kodwa manje ngendlela engasupporteki ngayo ngokwanele, you find ukuthi uyiwushwini awunawo u-200,000 we-marketing, uno-30,000 for unyaka wonke we-marketing. And i-marketing iyabiza. I-marketing iyabiza. So awukwazi ukwenza ijingle for a radio station, you know, ukuze into yenzayo yazeke. Awukwazi ukuyifaka ngisho kuma-billboards lonke itheku ukuze yazeke. So phesheya makuthiwa ngodlala khona ngithi ngehla nje ebhanoyini ngiwabona ama-posters eshow yami from the airport. Ngingena nje edrobheni la ngodlala khona ngilandela ama-posters ami, you know. So ngithi ngifike nginoxhaxha ama-interviews olubekiwe, you know. Mawuthi uhlele hotel uthi uyavula i-advert nayisho yama-advertise, you know. So investment inkulu kakhulu, yikho ubona sikwazi ukwenza impilo kakhulukazi makungaphesheya, ngoba that's where we make our money uphesheya, bese ubuya nayo ke at least izokulasta for 2 to 3 months. Ngoba laphayana i-full house all the time, abantu bawacela amathikithi bayawathenga. Indaba ama-VIP ayikho. VIP alikhokhe, you know, and donate something. Ngoba yazi lento ama-VIP ihlele uhlupho umoya wami, yabona. Why? Okay, Jerry, can I be brutally honest with you? Yabona into engiyenza ngifuna amathikithi ama-VIP. Yazi i-treatment yama-VIP iba kwelinye izinga. La bantu laba ngama-interval, short intervals, bayafakwa egumbini elithize, bayakosha ama-snacks and all that stuff, yabona. Wena ukhiphile imali enkulu nawe yokungena umile laphana ithatha nje serious indaba yakho. I think mhlawumbe ngase revisit that thing yokuthi nibaphakamela kakhulu labantu i-extend nalabo abanye bahlele befisa ukuya kohlala laphana, yabo bagcina sebefuna lawo mathikithi ama-VIP ngoba wonke umuntu uyibone i-VIP. Thina ushwini i-VIP wawufikile nje i-VIP. I always make sure ukuthi abantu ba-treated the same ukuze bakwazi ukuphinde babuye, because uma ushini udrive. Awususa la eThekwini ngifuna ukuye ushini ngisuka la e-city center edrobheni, mhlawumbe usungangisusa futhi nasempakeni ngoba phela baningi abantu abayithandayo. Ngiyadrive ngiye ushini. Ziningi nje indlela zokuya ushini. Uma usuka la ungahamba ngenanda udlule eMtshebheni
uyojika laphana eskipini eyoshwini, ungehla futhi nge-Hillcrest, Yeah. ungehla futhi nge-Waterfall, ungehla futhi nge-Whiteback. So uke ushwini nje iningi indlela yokuya khona, and ukanjani abantu abacabanga ngayo. 45 minutes from the city phakathi ushwini. Imigwaqo yakhona mihle, and what is good nge-ushwini is safety. Isemakhaya laphaya, ngeke uthola qhazi sokwaqala 10 years ago uze uthe ushwini khona imoto egqekeziwe ebize e-art center. Yeah. Noma khona umuntu ogwaziwe ubeze art center. So indawo nje very peaceful, and umphakathi mncane waseushwini. Kuyaziwa kwezinto izingane kasibani banenze lokho, you know. Okay. And also abantu bakhona bayithanda i-art center ngoba idala amathuba emisebenzi for i-youth, nafro abantu abadala bakhona. Ngoba ngabe sine-festival baningi abantu abasebenzayo bendawo eushwini. So kulula ukuya khona, ku-friendly ukuya khona, and nawufike khona futhi uphatheka kahle. Kuyadliwa-ke eushwini akudlali. Asiphange ngazi esilungu. Mawuthenga iplate uyalibona ayiplate. So langempela. So kumnandi nje indawo lapho nabantu kufanele ukuthi ngamasonto bake bafike bazoyivakashela ngoba ziningi esizenzayo manje. Yeah. Ngoba nje wayengibusisa ukuthi ufinyelela kanjani eushwini njengoba sithi 45 minutes drive. Kumnandi impela, abanye bethu baye-enjoyela nje ukudrive uphume edrobheni, understand? Yes. But mhlawumbe akhona ama-shows line uphiwe nje ukuthi azokwenzeka from now going forward. Yes. Akhona ama-shows every month sine-show eushwini. This month ngomhla ka-29 June Youth Month yethu Simunye Youth Festival. La khona kunomculo, kunomdanso, kunopoetry, and abantu abancane futhi bane-dialogue, because this abantu abahlukene, khona abelungu, khona abantu basendiya, khona amakhaladi, khona abantu abamnyama. Sizama ukuthi ake si-create i-platform la leke ngencane ihlangane nje, i-enjoy, isebenze yodwa, i-collaborate with each other, kungabi komnyama, komlungu, kwendiya, okwekhaladi laphayana, because sikhuluma ngo-social cohesion kodwa siyenzi. Yeah. You know, so i-program yethu sinayo, bakufika ekuseni baqale bahike, shaye fitness, and then bese bayaqala ama-programs emva kwalokho. So ngo-August kanjalo sine-Women Symposium, ngo-September sine-Butho Festival. The whole year nje uziyophela inyanga. Kuze kuyophela. Yeah. Hayi no, kuyazwakala Jerry. Ngicabanga ukuthi sesiyayivala manje. Ngitshele Jerry ukuthi urelaxa kanjani nje kuyiphumelela imuphi music olalelayo? Mina ngayela music omningi. But I'm more hooked indigenous music. Bese kuba ngilalela ngisho opera. Mangabe ngifana nje ngikhono ukuthi usabalala. U-opera yikuphela uMpobo Mantembe. Yeah, lo Mantembe nabo Pavarotti. Oh, okay. Yeah. Okay. But kuba khona umculo wesintu. Okay. Yeah, wona ngulalela kakhulu. Ey'ndala-ke zama-love songs and all that. Yeah. OTP kanjalo. Yeah. Isoul nje ibalulekile. I love soul music because iyakhuluma. So ibholo saphosa liphi? Ngibhalabhala. Ngoba nakho uthathe le cup. No. Once a father rose a pirate. And abantu bazi because akhona amakhadi kaningi. Abantu be-Chiefs abenza sobone amakhadi. Ngoba ngibona isazophaphama i-Chiefs ngathi silele kakhulu phansi. Yazi uqinisile kanjani no-coach ucikazi eGB ngiyamtshela ukuthi wayongeza ukuzolukisa kala kuthina bonakile la ku-Chiefs yabo, but-ke into ezenzakalayo-ke wena nje ukuthi kube lezi uhlowile ufasile. Yes. Ngishadile isince isikhathi lesi. 4 kids. Yeah, ngubaba wekhaya nje. So ngishaya nomuntu o-understandayo ukuphila le mpilo engiyiphilayo. Yeah. Because it's very, very demanding. Yeah. Ngoba kuchwebe fanele uhambe uyophanda.
siyaphandela kwa-arts. True. And So iphi indawo othanda ukuyivizitha nje bekuthiwa nje useholidini? la kwaZulu Nami kuphi? ngithanda i-Cape Town. Okay. Yeah. Bathi kuyabiza nje. Kuyabiza kodwa mawufika khona kufanele uthole Kuyabiza kwabanye abantu abadekotela balayo. hayi lo uthola nendawo thola abantu bendawo abakuthi but ngiyayithanda i-Cape Town also because ngiyi-board member se-Arts Cape. Oh, okay. So i-theatre laphayana iphethwe yithina so ngiyathola isithuba njalo nge-Cape Town. Yeah, but-ke nje engivakasheni ngiyayithanda i-shopping kakhulu. Hayi Gateway #1, i-Pavilion #1 ngiyakuthanda ukushopha. Ngesikhathi bangathengi nje Uyayishophela. ngishophe ngamehlo bese iyajabula inhliziyo. Kuyazakala. Otherwise mina la engithanda ukuya khona bengi-relaxele nje just nje ngithanda ukudrive ngiye oshini. Please take pictures, scene 7.